Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. LMK limashele izidingo nqangi awezepolitiki anxenxa amavoti kanti katolo ivune umphathi kamasipala uMsunduzi. Izindaba ze1KZN TV uzifundela uSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Amalungu eqembu le-MK amashele emahhovisi amasipala uMsunduzi ekhala ngokuntuleka kwamathuba omsebenzi kanye nokugqoza kwentuthuko. Laba bathi le mashi ibihambisa uhlu lwezikhalazo zabo kulo masipala. Amalungu aleli qembu amashe esuka enhla nedolobha aze ayofika kwamasipala ehamba ecula esho neziqubulo eziqhakambisa abaholi baleli qembu njengoJacob Zuma noThobani Zuma. Iqembu lomkhonto wesizwe limashele emahhovisi amasipala uMsunduzi likhala ngezinsiza ezahlukene zomphakathi. Okukhulu kakhulu nje i-service delivery kulo masipala waseMsunduzi isilekha ngalendlela enqaba. Abantu umphakathi surrounding uMsunduzi municipality bayakhala nge-service delivery ongalinganisa ugesi ohamba ubuyunqamuke ulinganise amanzi endaweni zasemakhaya nje kuma rural areas awekho amanzi comrade. Kusebenza amavaterikani nawo amavaterikani awanele. Ngaleyo ndlela nje kuningi ama-potholes akhona even ethawini kwi-CBD ama-potholes kuningi nje but ilokho okusematheni kakhulukazi okuthinta umphakathi njengamanje. Laba bathi lezi inkinga zindala ingakafonywa nane-MK party. Yabona siyi-MK party nje ubaba wethu umongameli wethu umnomzana uJacob Zuma ememezela i-MK party ngomhla ka-16 December kade saba nenkinga ngalo masipala uMsunduzi municipality. Ephawula umbambo ngodaba lwabaholi be-MK ababephethe kulo masipala uMsunduzi ngaphambilini uthi bonke sebezalwe kabusha. Ngeke ngibakhulumele mfowethu mothi abantu abaholi MK kade bekona lo Msunduzi. Thina ngokwethu lenhlangano yintsha ithathe wonke umuntu sivule ipage elisha inhlangano entsha le asibuyele emuva asikhulumi ngenhlangano esadlula asikhulumi ngomuntu owayelida kwenye inhlangano. If usujoyina i-MK party ufika kulenhlangano ube musha. Imeya uMasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uphawulile ayikho application abake bayiletha kuthina or any form of ilokhuzana ukukhuluma ngezinto abazifunayo. Normally you talk to umuntu ocabanga ukumashela ukuze makukhona izinto ongaziqondi akuclarifyele zona. If you are not happy usungathatha ke nanoma iphi action oyithathayo abakwenzanga lokho. Sekuyaveza ukuthi why was this municipality placed under administration 5 years ago. Ngebhadi waplace umkhandlu kwazi kwathelela nabantu ongafanele ukuthi bathelelekile. Sekuyavela ukuthi obana babe driver lento clearly babeveli bengadrive agenda ANC kwaseqaleni kwaphela abantu abalid MK njengamanje. Abantu ababe ANC omunye wabo was a very senior official la emkhandlweni. Kusibuyisela emlandweni wapho ngeke ngushare namhlanje ngizoshare ngelinye ilanga involvement yabo vele kuyasho ukuthi khumbula ukuthi iMaritzburg bekuyinhloko dolobha ye special branch nezipayi zonke ke ezaziqashwe ubandlululo nanizazila ziyavela manje sasho sathi uNkulunkulu uyoziveza ngelinye ilanga alikho iqili elakhe lazikhothe emhlanje. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgongondlovu. Iyaqhubeka imikhankaso yamaqembu ezepolitiki njengoba kusele izinsuku ezingama21 kuba ukhetho likazwelonke. Namhlanje unobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula ubese Mhlasini Verelem ku-Ward 60 eThekwini engena umuzi nomuzi enxenxa ivoti. Mbukele ekhaya sika Ward 60 eThekwini eMhlasini Verelem la khona unobhala jikelele we-ANC eqhuba khona imikhankaso yekhetho. Ingeneleke imizi kodwa izindaba eziningi ezithuke zagqama mangabe enza u-door to door ikona lokho ukuthi abahlali bakulendawo abanye babo bakhala ngokuthi abanawo ugesi abanawo futhi namanzi. Sikhona ke la emzini kaMnyando eminye yemizi uMbalula athe wayihambela sinobaba uMnyando ozosichazela ngesimo senhlalo yabo kanjalo nenkinga yamanzi nogesi njengoba ekuvezile ukuthi selokho afika kule ndawo bayathenjisa ugesi kepha bawuthola. Baba uMnyando siyabonga ngesikhathi sakho siyakubingelela endabeni zethu ze1KZN TV. Yebo ngiyavuma. Kade kukhona unobhala jikelele we-ANC la emagcekeni kwakho baba ukhale kakhulu ngokuthi sendlinde isikhathi eside ugesi ngenawo nenkinga futhi yamanzi kwenzakalani.
Hayi ngisasanda kufika nje ngifika ngo2017 la mina. Uvese ugesi bese kusetshenziswa ukuxhunywa lapha manje imali lo okuxhuma lapha anginayo mina axhunywa ngezimali ezinkulu ukuxhuma lo gesi wenyoka. Anginawo nginganawo. Amanzi akaba khona ayibakhona ngiwacelela emizini yabantu. Manje awasekho ke nhlobo. Sefika ngama-truck. Ninayo impompe la egcekeni ukasufika la sekwafakela umpompe amanzi awaphumi noma selokhu wafika niwathola ngamaloli. Lutho awukazi ufaka umpompe. Indawo njengakazi zifaka umpompe ugesi ufakwe last year. Kwathiwa uzofakwa sizofakela ugesi. Kwase kujika wavela wafakwa emgwaqweni wagcina emgwaqweni siyabubuka nje lapha. Ungabe nawo kwakho ugesi namanzi kuzukhetho kanjani ngoqoquzeleka ukuthi uvote? Hayi ngeke siye ukuvota ngoba nakho sesijwayele thina izinto sivote noma singatholanga lutho sijwayele siye ukuvota. Okay. No siyabonga baba. Ngiyabonga kubonga mina. Okay, baba uMnyandu la eMhlasini Everlem besikade sikhulumisana naye kanti nokhansela kade ekhuluma phambi kwakhe baba uMnyandu kanjalo nayo nobhala ubeke kanje. Manje sasifaka intaba safaka ama-transform kule mizi lapha ekuqaleni sesifakile sadonsele indlu njengobona kusasitika lesi ugesi siwufakile kufuneka usuke past trapeni ungene phakathi ngoba endaweni eziningi lonto siyenzile ngoba xa uyazi indawo nemeko esivela kuyo ugesi ubengekho at all so sinawo inkinga yokuthi ugesi uhambe nqamuka amanye abaxesha kuyinto phecelezi ngesigesi kuthiwa i-load shedding so siyayilungisa nayo yonke loo nto leyo. Kudebo Hospisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngisemhlasini Everlem eThekwini. Iqembu iFP singathe umkhuleko wokhetho obuhlanganisa amabandla ehlukene. Lo mkhuleko ubuhanjelwe ke na umongameli waleli qembu Velenkosini Hlabisa nonxuse ukuba kube nokuthula njengoba kubhekwe okhethweni. Lo mkhuleko ububanjelwe emabhuqwini enkandla. Akusasele izinsuku zingaki kusingathwe ukhetho ngomhlazi ngama-29 kuNhlaba nokukhetho olubhekwe ngabomvu amaqembu ezepolitiki. Kanti sekube nokusaba ukuthi ngenzeka kube nodlame. Umengameli weqembu iFP uVelenkosini Hlabisa ube ingxenye yomkhuleko obuhanjelwa bamabandla ahlukahlukene okhulekela ukuthula njengoba kuzoba nokhetho. uHlabisa uthi bamise yonke imikhankaso yabo yeqembu ngenhloso kuzokhulekela kube nokuthula. Umkhuleko yiwo okufune kuba yisiphephelo sethu kukho konke ukusebenza kwansuku zonke. Sikhulekela ukuthi ukhetho lolesiya kulo lube nokuthula lube nokubekezelelana lulethe uguquko lwangempela ezimpilweni zabantu baseningizimu neAfrika. Yingakho ke nathi sibone ukuthi mhlambe umkhankaso wansuku zonke lo wokunxenxa abantu ukuthi bavotele iqembu leIFP singawumisa nje usuku olulodwa eke sizonxusa kuNkulunkulu kuba kulezi insuku ezisele eyingama-23 esengazuthi kungaba khona ukuzika nokuzotha phakathi kwesizwe sonke saseningizimu neAfrika. uHlabisa uphinde wagxeka kakhulu isigameko zongabekezelani kwamaqembu ezepolitiki njengoba phinde kwenzeka nakubona njengeqembu leIFP bevinjwe emzimkhulu naseKokstad ukuba bakhankase ngokukhululeka. Kade silapha emzimkhulu sangena ngenkani sivinjiwe ukuthi asikwazi ukuzokhankasa khona kanti ngokufanayo naseKokstad sike savinjwa. Siyafisa ukunxusa kuwonke amaqembu ezombusazwe ukuthi intando yeningi isho ilungelo lokuyikhethela. Akungabikho iqembu elivinjwayo endaweni la lizokhankasa khona. Asinikeze abantu ilungelo lokuba bayikhethele njengoba intando yeningi isho lokho. Lona unyaka ukuthi abantu bakithi basukume bonke baye ezikhungweni zokhetho bafike esikhungweni sokhetho basebenzise ilungelo labo lokuvota bavotele iqembu abangalethemba ukuthi lizoqeda ukungabikho kwemisebenzi liqede ubugebengu liqede i-load shedding liqede inkohlakalo
lilethe imfundo eseqophelweni eliphezulu nezempilo eyiseqophelweni eliphezulu. Leli qembu lithi abantu abazikhethele iqembu abalibona lizobasiza ekulusaneni nezinkinga esikhungethe lelizwe. Izindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNkandla. Inkantolo inqume ukuthi sibuyele emsebenzini isikhulu samasipala uMsunduzi esimisiwe uLulamile Mapholoba. Lokhu kuza ngemva kokumiswa kwakhe kulandela ukusolwa ngokungenzi kahle. Imeya kulo masipala uMzimkhulu uThebola uthi uMapholoba usamisiwe emsebenzini angeke ezabuyele yize inkantolo ikhomba ukuthi ukumiswa kwakhe akwenzwanga ngendlela efanele. uThebola uthi basazoqhubeka nohlelo lokuqondiswa kwezigwegwe uMapholoba ehleze ekhaya. Usho kanje ngesikhathi ebambe isithangami nabezindaba. Isikhulu esiphezulu esimisiwe emsebenzini somasipala uMsunduzi uLulamile Mapholoba uthi isinqumo senkantolo simvunile sathi wamiswa ngokungekho emthethweni. Inkantolo isilalelile isicelo sami esiphuthumayo inkantolo yeLabour Court eThekwini ngomhla ka-30 kuApril 2024 iyasigodla inkantolo isinqumo iziyasikhipha ngomsombuluko umhla ka-6 kuMeyi 2024. Inkantolo engivunile yasho ukuthi indlela engakhishwa ngayo emahhovisi kamasipala ngesuspension ayikho emthethweni. Yaseyalela ke inkantolo ukuthi kufuneka ngibuyele emsebenzini. uMapholoba uthi ngemuva kokuthola isinqumo senkantolo ngomsombuluko uvukele emsebenzini ngoLwesibili ephelezelwa ngummeli wakhe kepha bangayifica imeya. Uthi ke wabuyela emsebenzini namhlanje lapho etshelwe khona imeya ukuthi kube nomhlangano womkhandlu ngoLwesine olwedlule lapho kuphinde kwakhishwa khona enye incwadi ukuthi iyaqhubeka nokumisa emsebenzini. Into siyele High Court uku-undermine kwameya undermine inkantolo ngoba inkantolo ithe ukususpenda kwami nokumiswa kwami kwesikhashana akukho emthethweni. Ngeke ubize i-council meeting uzothi i-council meeting must ratify that. Asiratify isinqumo esirongo. Isinqumo esirongo sirongo. Imeya kulo masipala uMzimkhulu Thebola uthi uMapholoba usazohlala ekhaya. Kukhona ezinye inyathelo ezithile nokuthi umhlangano womkhandlu wangomhla ka-2 Meyi obanjwe even ngaphambi kokuthi kuze kuphume ijudgment ngoba ijudgment iphume ngomhla ka-6. Umhlangano womkhandlu wakulungisa lokho wathatha isinqumo ke manje ukuthi cha uyavuma ukuthi kwakufanele asuspend municipal manager also uyayi-extend i-suspension yakhe kuze kube ukuthi kuphela lolu hlelo lokuqondiswa kwezigwegwe ngesizulu ke nangokuqonda kwethu umnumzana uMapholoba usamisiwe emsebenzini kuze kuphothulwe uhlelo lokuqondiswa kwezigwegwe. uMapholoba uthi njengamanje usezohlabela enkantolo ephakeme. Ezindabeni ze-1 KZN TV ku-Anda Dube Simgungundlovu. Ake singasezitolo sihlangabeze masibuya emva kwekhefu. Sekubingelela siyakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. LMK limashele izidingo nqangi awezepolitiki anxenxa amavoti kanti inkantolo ivune umphathi kamasipala uMsunduzi. Zinikelelwe ngezinsiza kusebenza izinhlangano ezingenza inzuzo ezishakalolunye endaweni yaseHarding ngaphansi kamasipala umuzi wabantu ebezidonsa kanzima kanye nemndeni eholwa izintandane. Lo mnikelo ke wenziwe inkampani enkulukazi kuleli ephehla ugesi uEskom. Ngokusho kwesikhulu sale nkampani uNtombe ekhaya Mafumbatha uthi bekunomkamo akade bewenza kule ndawo nokuyilapho bebone khona isidingo sokunikelela ke lezi zinhlangano ngoba bebona ukweselwa kwazo. Kube isikhathi senjabulo kwizinhlangano ezingenzi inzuzo eziyisishiyagalolunye zaseHarding ogunyaniseni iningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ezinikelelwe ngezinsiza kusebenza inkampani enkulukazi kuleli ephehla ugesi uEskom kanti kuphinde kwanikelelwa nemndeni yezintandane. Isikhulu sakwa-Eskom sithi bakubone kubalulekile ukubuyisela emphakathini. Sibone izidingo kumalungu emindeni angena kuma centers aku different wards
kule area eke kwabonakala ukuthi kukho izinto ezingenzeki kahle kuzo mabesiza umphakathi. Size lana ke sithenge senzele ezi centers zi9. These centers zisuka kulama wards asemzi wabantu municipality. Kwaye kukhona in these centers they are feeding and taking care of family members ezinezinkinga zokwazi ukuthi zibe nezinto ezikwazi uzenzela khona emakhaya. Lapha bayaphekelwa abantu abangenakudla bayanikezwa impahla banikezwa zonke izinto zokuthi bangahleleleki kakhulu kumphakathi bancediseke kube khona ukudla etafuleni for the day. Sibonile ke singu Eskom ukuthi kwezidingo sizibonile ukuthi abanazo izitovu bayashota ngama-fridge bayashota ngokudla ngamanye amaxesha. Abezinhlangano ezingenzi inzuzo ezinikelelwe bathi bakuthakasele kakhulu ukunikelelwa njengoba bekuba nzima ukuqhubha umsebenzi wabo wansuku zonke beshoda ngezinsiza. Ngiswele imlomo ngazi ngabonga ngithini because sacela idonation ukudla asinakho ukudla because besize sithathe emakhaya sizophekela la esenteni sibaningi esenteni su39 so labo gogo abantu abadala ogogo nomkhulu siyadlala siyathunga funa siya exercise esenteni funa mangabe sekunesikhathi sihlale phansi sidle bazodlani so besithathe emaphaketheni ethu ngibe ngiphume sihambe ngiyocela so bakwazi ukutholeka kuya ngasethunjini so namhlanje nje uEskom ungenzela isimanga abanye babo bashiwa imindeni yabo basala bodwa so abanye badla amaphilisi ingakho ke sina lenhlangano yethu le NPO ibhekelela abantu abanjalo abadla amaphilisi nabangakwazi ukwenza ezinye izinto nabalambile endlini njengoba bengicelile uEskom ungiprovidile izitofu nakho konke. Inkosi yesizwe sakwaFort enhlangwini ithi bawuthakasele kakhulu lo mnikelo. Ukuthokoza okukhulu uma uEskom ezosebenza endaweni zamakhosi kube khona kushiya emphakathini ngoba siyazi ukuthi sihleze sifike inkampani zisebenze endaweni zamakhosi emveni waloko zishiye ngizushiye kanjalo umphakathi ngabe khona into ezishiya emphakathini. Umphakathi usele uneke izandla ukho kukhombayo ukuthi cha ngasekhaya wafika uEskom wenza u1 no2 nake sisasala nako. Siyasibone kwezinye indawo makufika inkampani bashiye noma ihholo bashiye noma iclinic kodwa nalokho abakushile lemza abantu sijabula kakhulu. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngise-Harding. Umbhalo wencwadi esihloko sithi Mpumalanga Township isigodi sethunzi lokufa uMduduzi Gumede uthi lokishi laseMpumalanga eHammersdale linomlando omningi kodwa onganakiwe yingakho ebone kubalekile ukuthi ebhala incwadi ezochaza kabanzi ngomlando walendawo. uGumede usho lokhu ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni lencwadi eMpumalanga Heritage Center eHammersdale. Yathuleke ngokusemthethweni incwadi ngomlando ngelokishi laseMpumalanga eHammersdale. Isihloko sayo sithi Mpumalanga Township isigodi sethunzi lokufa. Umbhala lencwadi uMduduzi Gumede uthi ukubhala kwalencwadi uqoqozelwe ukuthi ke naye wayingxenye abantu babazisuluzo odlame olwalenzeka kule ndawo olwadlula nabantu abayisikulungwane ezimbili kwashe imizi engaphezulu kwama500 olwadonsa iminyaka eyisithupha. Uthi ke isizathu esisona simholelile ukuthi ke le ndawo iyakhohlakala kumlando futhi ke umlando wayo abanye abantu abawazi kakhulukazi intsha sakhula. Isikhathi esiningi uma kukhulunywa ngeMpumalanga iyakhohlakala kakhulukazi kuhulumeni ngoba abawazi umlando wayo. Kanjalo futhi nentsha eqhamuke usekuphele udlame ayazi ukuthi siphuma esikhathini esinzima kangakanani. Uyayuthola ukuthi umuntu kulula ukuthi afune ngathi ngaliwa kanti into esayizwe eMpumalanga ayizange yaba yinhle. So siyafisa ukuthi le ncwadi ifuna ukufundisa nokuthi abantu bangaphinde badlala abanye abantu ngoba laphana sasiqhathwa amabhunu nenkatha sasesiyalwa kodwa sasibanga ayikho into esasibanga uma sesibheka kahle siyabona ukuthi sasiqhathwa nje amabhunu sasesibanga ithambo elingenanyama. uGumede ke uthi ngalencwadi bafisa ukuthi ke ibe yingxenye yezinto ezothuthukisa zokuvakasha kule ndawo njengoba futhi ke behlele nokuthi benze idocumentary ngomlando walendawo. Lencwadi sifuna futhi sisize nokuthi ithuthukise itourism kule ndawo yakithi ngoba
ine potential enkulu kodwa ngako ukuthi uhulumeni akayinakile kuba naleyo nkinga ke ukuthi ayikwazi ukuthi i-kickstart lento ye-tourism kodwa futhi nathi we are to blame ukuthi asiwenza ama-effort ukuthi uhulumeni indawo yethu ayilokho nje so ke lencwadi ke isiqalo ngoba ukuzolandela la kuzoba i-documentary ezobe ikhuluma ngeMpumalanga. One other thing ebengifuna ukuyiveza ukuthi abantu ababe involved odlameni uma kuphela udlame bavele baneglethwa kwangaba khona umuntu obanakayo abaningi bayahlupheka bengifisa nokuveza ukuthi lolu xolo lethu laqhamisa abantu ababili kahle kahle akuyona lento eyayishiwo baningi abantu ababa involved kulola xolo party abangayitholanga irecognition eyayibafanele kanti ke ababazi isulu zalolu dlame baziphefumleleke ngokubhala komlando walencwadi. Lolu suku lwanamhlanje lungithusile after so many years ukuthi ngempela kusukela ngaloso sikhathi edlule emhlabeni umyeni wami akho umuntu owake weza nje wayibuza ukuthi izingane ezinjani ziphila kanjani izingane. So nje namhlanje ngiyathemba nje ukuthi uma ngabe bekwazi ukuthi basikhumbule mhlambe kukhona ushintsho oluzoba khona empilweni ngoba ngempela izingane zami ziyastrugglisha nami ngiyastrugglisha ngoba akekho ngempela umuntu owanaka emva kwalokho ukuthi kwenzakalani. Wawungazi ukuthi kosuphila noma kuyokwenzakalani ngempilo. Savota kwanama promises amaningi ukuthi zoshintsha impilo zabantu. Ngalesikhathi sekuvotwa ke ngase ngithene blind sengidubulekile engojeni. Ngingasakwazi ukwenza izinto eziningi ngakhula wathola ukuthi amathuba aya ngokuyencipha la ngithemba khona ukuthi amathuba azovuleka nokunakeka nje kweMpumalanga nezinto ezazenzeka khona since sekuvotiwe sekunohulumeni omusha sasinethemba ukuthi into esasiyilwela nesasiyizabalazela izoletha ama changes empilweni. Wathola ukuthi kuya ngokuya kufiphala inewe yokuthi ngize ngibangaka angaze ngithole ithuba lokusebenza nangesikhathi se-TRC ngayijaha ngangayithola as i-victim elalikhona eMpumalanga njengoba ngisayi-victim namhlanje ngingakwazi ngisho ukondla umndeni wami ngingakwazi ukwenza izinto. Ilokishi kodwa recognition asiyitholi kahle but we are hoping ukuthi njengoba ubhuti umuntu wesenza kanje wabhala incwadi ezosiveza mhlambe nohulumeni uzosibona uhulumeni lo oholwa inhlangano lengiyona i-African National Congress because bayayazi i-background yala. Lezigezi indaba zo-1 KZN TV ngengosamgetswe Nqulunga kiseMpumalanga eHammersdale. Konke sekumi ngomumo malungana nomqhudelwano womjaho wamahashi eNkandla May ozokuba ngomgqibelo eNkandla enyakatho nelikaMthaniya. Lo mjaho uneqhaza elikhulu ekuthuthukiseni osomabhizinisi abasakhulayo njengoba kusuke kufike abantu abasuka ezindaweni ezahlukahlukene ukuzowethamela. Kanjalo ke nesamba semali ke ebekiwe kwihashi elizodla umhlanganiso. Selufikile lelo suku umgqibelo ongabekelwa ntaka la khona sizobe sisemcimbini wethu womjaho wamahashi okumcimbi othandwa izakhamuzi zaseNkandla nangaphandle kwaseNkandla. Umcimbi yonke amalungiselelo asemi ngomumo njengamanje la khona engangithembisile ukuthi bonke abagibeli baseNkandla sizobalekelela ngenkunzi ababeyicelile. Inkunzi yehashi sizobalekelela ngayo izobe ikhona asizini sizoyibona la umeya ezobe yethula khona kubagibeli bamahashi inkunzi. Abadayisi bonke abadayisi baseNkandla abawomama bethu laba okuyibona basidayisela la emgwaqeni siyabacela beze bazosilekelela siyobe sidla kubo ngalelo langa ngoba wonke umuntu ngifisa ukuthi athenge omama babuye bengaphethe lutho empahleni zabo. Imjaho ilishumi imjaho izobe sinayo la khona umjaho esiwuthatha njengomjaho omkhulu uzobe unenkece isiteke sika 71,000 first prize ku 30,000. Kube khona umgwaqo umjaho ozobe umjaho number 6 la khona kuzobe kugibele khona izintokazi zakhe umjaho wakhona unesiteke sika 10.4 10,400. Ngakho ke siyanimema nonke ukuthi ozani phelelani kube kumnandi kusindwe ngabethole. Uma sisuka lapho siqeda nje umjaho sizoyitika ngedini lomculo kuyoze kuse sithokoza kakhulu zakhamuzi zaseNkandla nabangaphandle kwaseNkandla sibalindele bamenyiwe. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuya.
Asikubingelele siphinde sikwamukele uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. LMK limashele izidingo nqangi awezepolitiki anxenxa amavoti kanti inkantolo ivune umphathi kamasipala uMsunduzi. Kuleli qophelo singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.58 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.97 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.20 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona lingu-$2,311 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$83.16 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu iMagesi FC uClinton Lawson uthi unethemba lokuthi bazohlala iminyaka bedlala kwiligi ephezulu nehlonishwayo kuleli ye-DStv Premiership. iMagesi iqinisekise indawo yayo esigabeni esikhulu ngokubaxabula iMilford ngamagoli amathathu kwelilodwa emidlalweni weMotsepe Foundation Championship ngempela sonto. Lo mphumela ke wenze yaba namaphuzu awu-55 emidlalweni ewu-28. University of Pretoria ilele isibili ke ngamaphuzu awu-47 noma ke yona ingayinqoba yombili imidlalo eyisalele izophelela ke emaphuzwini awu-53. iJDR Iboroka FC kanjalo neMaritzburg United ngamanye amaqembu asalwela ukudlala kweyokuhlunga namathathe neqembu elizoqeda endaweni ka-15 kwi-DStv Premiership. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Ziyaguqa besiziphethe namhlanje sihlangabeze futhi nakanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.